Goal kick. Napake Ujian. Butum. Yasigaza lapha inake peleke Moreno. Fouquet! Washo umzwangolo. Ngathi ufunani mbukeli kuMfouquet. Lisegazini. Uyathanda uthanda uyozuvume. Ukuthi ingozi uMfouquet. Zakhani Seif emva kwakhe inake ugoalkeeper ke Mawongo. 1 2 Zakhani Seif emva kwakhe mbukeli inake lapha ke ugoalkeeper ke Mawongo. Hayi lihle lapho. Hayi khona. Lifuna istar, akuthiwa ke istar. Ebholeni ke mangakodlali kanti kuthiwa ke inkomo. Ngangizwa kabe ngathi mhlambe bayinkomo yokuhlala ebholeni indlela kubizwa ngakhona ebholeni. Akubona loba nekhona ukuthi goal kick. Lapha ke Ujian. Butum. Yasigaza lapha inake peleke Moreno. Fouquet! Washo umzwangolo. Ngathi ufunani mbukeli kuMfouquet. Lisegazini. Uyathanda uthanda uyozuvume. Ukuthi ingozi uMfouquet. Zakhani Seif emva kwakhe inake ugoalkeeper ke Mawongo. 1 2 Zakhani Seif emva kwakhe mbukeli inake lapha ke ugoalkeeper ke Mawongo. Hayi lihle lapho. Hayi khona. Lifuna istar, akuthiwa ke istar. Ebholeni ke mangakodlali kanti kuthiwa ke inkomo. Ngangizwa kabe ngathi mhlambe bayinkomo yokuhlala ebholeni indlela kubizwa ngakhona ebholeni. Akubona loba nekhona ukuthi